uzala amagama. Manje bese mina ngitsanga umthumba. Kama phansi yawo. Sizifika out. Sizisho yakho Hey, uSiyankulunkulu Jehova wena uyifaca. Umapoto. Mapoto. Yasho. Kama njani mapoto? Mnandi ka. Mfana yazi ngilambe kanjani? Ulambile. Ni cryptela cream mfana kama 19 kahle. Hayi. Umntela kama 19 nje kumbona. Ngena kama kopla ka yini. Ubuya ngazi nje ukuthi ngilambe kanjani. Ngona ngithatha istofu, ngibeka istofu ekitchen, ngithatha amafries ngibeke phezu kwestofu. Okungaba njani? Before ubeka amasi wena ntwana yami imele uqale ubeke amanzi mawuqeda ukubeka amanzi khale uzobeka amasi ngoba uqala ubeka amasi ungakabeka amanzi amanzi nawo umele waqala uwabone aboila they must spoil up Mali kingazi uyangithola wena ntwana yazi inkinga yini ukuphi uNtsumba Bamjumba. Indaba nawo umnyama banazi isini into yakho unenkinga ya progress inkinga nayo yazi ithini Ukhwayeka kanjani? Ukhwayeka njengentwana ekhwayeke nje Phuza la nayichibu phuza Abafethu ufele lawo mahlaya pheli uyangithola lana mahlaya pheli uyangithola shuthi nawe mawufuna mangabe nawo nama jokes yabona skills namazo skills qini ngosiyangithola mangabe nawo ufana no skills nama jokes ukuthi jo wena kumahlaya pheli ngizibafethu hayi kusilathi indethini amanye Ntsumba Marintsumba kana oti kama lapho Ntsumba uyangithola ngiphethe nokonane kulwane uzonikonana Ndavijiro uzonikonana uthi ukhwayekile njengentwana ekhwaye ipoto. Engikhwayeka kanjani Ntsumba nomapoto la ngenzele zakhe yazi mfana mina ngilambile umapoto Manje isolution ukuthi ngiye umapoto anginike ukudla wanzaneke emapoto ngaya ukudla mfethu angeke ngilande njani phethe amadala cream phethe amadala coin phethe amadala datom Uwabet phethe idala ihamba necream and yazi ukuthi cream anye ihamba yodwa mele ihamba nedala khona kuzoba idala letwayini base kuba idala letwayini kungena abodala lebabe ngoba ngiphethe abodala lebabe nabo abodala lebabe bafuna abodala lebabe ungasudala ipain ke nawe ke ungasudala ipain awume ungasuyeza ipain usule bathi ubhodile ushonile bafethu ubhodile ushonile bathi unenkinga ye progress he died past kube ngiyazi nje ukuthi ngitshelwe nami lapha ngaphandle thiwa push kundwane ubhodile ushonile unenkinga ye progress enkulu kabi so bele ngihambe ngiyomsiza so angazi ngizomsiza kanjani kusazongena phakathi ubhodile umntana khabo ubhodile ushonile ubhodile umuntu ubhodile vele la ubhodile ushonile ayilento ngathi indida njengeMoses Mabhida mina ngitshela kanjalo nami ngavele ngaba ngaphenduka uSimangale nami ngivele ngaphenduka uSimangale baba ngitshela labantu abaningi cause i-crowd iningi vele uyayazi mayitshele ukuthi ipushu kundwana ubhodile ushonile but unenkinga ye-progress hayi wena nami ngivele nje unenkinga ye-problem usho ukuthi like i-problem enhleke yibe enhlekana unenkinga or i-problem sekuyinkinga bangihlanganise ikha futhi sengipositive ukuyama hayi ngoba manje amaningi abheka abafethu ufene namhlanje kumahlaya bhekeni Sithanda ukuba tense ke le ndaba. Seba personal. Hayi amahlaya bhekeni Alikundi manje cheese zifuna nini? Ngicela ngathi awuyidli inyama yazi bathi kenzela yini igoat sorry. Icheese yahlekisana mina ngifuna ukusheka manazi inkingi lapho icheese yahlekisana namasi iyafana ngizothi ngiyawathatha ane cheese burgers iyafana Qedile la ize cheese emafrijini manje obani namsiyaqali namsiyaqali obani qedile lo muntu lo ufike nalawo ka shower son hayi ka shower son ifriji ayonayo nje cheese usho ukuthi namamesi nje cabanga ukuthi siwadliwe shower son
shower sana and ke mina ke umabhodo ngiyazibhoda tekela zona zibhelele mina bafethu feli kamba nami ngumabhodo feli ethi ngintshele ngami mina bafethu abangibiza umabhodo mangala mina ka umabhodo ngizokubhodwela mina ka emabhodweni ngizothola emabhodweni ngenzani ngibhodoza uyangithola mina ngibhodoze mangala ngibhodoza ngani ngibhodoza ngamapekinini ngibhodoza ngama wena yazini ngiphethe wonke ama-utensils yakushayisa isike lo ama-kitchen utensils ya uzothini mangifika nama-kitchen utensils ngibheka mina ke yazini yile chef engaligqoki iphinifa that's why awusibuzi why Ngoba uthanda kupheka. hayi Ngoba uthanda kupheka. ka yezani mabathi mabhodo ngisuke ngibhodoza ini Hayi. Skip Igama ugundi bathi ngicela ama-cheese abantu mina ngi-understand why. suke ngibhodoza ini Hayi. suke ngibhodoza ini Buttermilk. ama-butternut ngisuke ngipheka ama-butterscotch ngisuke ngipheka ama-butterboy suke bayazazi abantu bama-butterscotch Buttermilk ngoba Ubani? Uqedile ngensuku ebusweni. bafisi yazi lo muntu Uqedile ngensuku ebusweni. lo muntu uqedile icathulo zethu lo Ubani mina ngithi ngike-cheese ngike nama-mess futhi. Bathi ngike nama-mess bese ngikwazi. Babangithuma ngale okanti. Bathi ngike nama-mess ngizoyenza. Ibili nzima ifuna abalambeleyo. Wabili nzima ifuna ababoneleyo. Bathi washabadala. ngoba ngiphethe unsoba uhamba noma